Hayi, umalolwana akusikile manje. Ngithi abafana bayakhuluma. Hayi lezi Muba 45 ba. Hayi lezi inkunzi zenu. 45 lena. Wara wara. Nangu lolu uthengile 45,000. Hawu malolwana. Nali cici ongakholwa ngapha. Bhaliwe lapha ecicini. Na. Hayi na. Bhale hapa muva. Inkunzi yeBhurani ke le. Hayi akudlalwanga, kusadlalwa. Yayiklina manje. Nabo bayaphakama ngiyababona. Bayazama bayalwa basempini. Kwesinye isikhathi na kumele uthi kancane ukuthi ubanyazisa yabona. Hayi kumele ubanye. Asilwi, hayi ukuthi siyalwa. Umdlalo nje wobhuti abadala. Ibhurani ke lena ayiphathwa unombani. Yabo njengoba sekukhona le akusasanganwa ngempela ke manje. Sesizofuna ukuthi nje kuphume inkonyane. Sibuke inkonyane. Uyabona nawe igrade. Hayi ukuthi nje ibhurani nje yabona. Inkunzi yombhemu. Soyifida sikhipha ikhizane sifaka umqala njengenhlala yenza nje. Nango lo mbhemu akazeli inhlobo sidalwa. Sisayolanda lapha ilentuzana ukhuza umuntu unoni beyiphulula. Ingalya. Siyakufaka nje ukuze inkunzi kulokhu. Asinasikhathi. Ayikho indoda. Sisayolanda nokudla ngale garage sikuphakele sikushiye ngeke hambe. Ivalele inkomazi la. Ikhahleli yelana. Hayi lutho ba. Amakhizane. Kumele iwashe.